abantu besifazane kakhulu yiba abadlisa amadoda afika athi mina gogo ngifuna nje mina isidliso ngidlisa indoda bathi bafuna ukumqondisa uthande yena kuphela umnikeze imali bese mina ngiyabuza ke ngithi indoda ukushadile angazi ngoba angithi mina ku relationship inkosi yami kumele kube ne communication kuba nani ukuthi awukwenzi yini na. Sanibingelela hlelweni lethu le Echo Point TV idekhola skisi. Lo bingelelayo uxona mfambatha ke ushanda undaba ezithu sontshikazi umthiya ushota uMantindana siqomsotidla umadlebana kwatshoze igcololo ungakhohlwa nje ukulike ucomment mbukele Echo Point TV uyazi ukuthi i-episode sithatha sibeke emazingeni athe ukuthi xaxa angihambi ke ngadofunda namhlanje ke ubuyile ke umkhulu uThehla okwafika futhi la ngantshela ngathi uzobuya futhi lapho eselethe khona umsebenzi wakhe kakasebenza ngawo. Ngiyabonga nje ukuthi nihleli nathi ke sentanda nonke lapha emakhaya. Ngizothatha ithuba lokuthi umkhulu ngimlethe ke bese ebingelela siphinde futhi simamukele akwazi ukuthi asichazele namhlanje ukuthi yini asiphathele yona. Umkhulu siyabonga ukuthi ubuyile sikuthinte wasabela. Nampa ababukeli bethu namhlanje bafisa ukwazi ukuthi umsebenzi wakho yini ke namhlanje. Sanibonani balaleli ngiyabonga ukunamukela futhi. Ngijabulile ke ukuba la futhi ngizokwazi ukuthi nginazise ngemisebenzi yami engiyenzayo kulo hambo engikulo olubelaphi bendabuko. Yebo. Yes. Siyabonga kakhulu. Kube njani kodwa ukuhamba kwakho ngesikhathi athi ufikile la uhamba kanjani wazizwa unjani after ubuyile la? Yo, ngihambe kahle mkhulu, ngihambe kahle ngiyabonga kakhulu. Konke nje hayi kuhamba kanje. Izinto right. Yes. Kambe ake sithi ukuhlehlisa nje mkhulu sibuyele emuva kancane sibanike ihlunu nofikayo umusha nalabo bakho phela ama client akhe amasha afikayo abone ukuthi konje ubani esasikhuluma naye uyichaza ukuthi umkhulu Khehla umkhulu uThehla ohlala kuphi nje ukuthi kusibeka kancane nje isithombeni. Oh okay, ngomkhulu uThehla insizwa kaMalebu. Yeah. Igama ledlozi. Yeah. And then elokuzalwa uDimakatsi okaMalebu from Orlando East. Empandeni kamaJoy indaba ezitha under Matsemala's clan. Okay. Yes. Okay. So mhlambe eqaleni iyiphi into yakuhlaba umxhwele owakhuluma ngayo esithombeni sokuthi sikulandele ngqo njengokuthi angazi uma ngubeka esithombeni noma mhlawumbe uya-understand. Njengokuthi eqaleni mkhulu khona la esathinta khona ngiyakhumbula usathinta impande nginakho ngize ngikubuza ngempahla oyiqhokile ngithi kambe lezi impahla zisho ukuthini ezakho wathi i-uniform ngizosho ngesingisi wathi i-uniform noma iyona mpande yasemuva yananidla. So wasichazela ngakho konke lokho ukuthi wasuka kuphi kuze kufike wathi isihlahla sinama roots bese siba namagaya yanaba. Yes. Yebo ngisacela ukuthi ungihlehlise nje kancane impande yakho ke bese ufika lapho bese ngikwazi ukuthi sikhulume ngento entsha namhlanje. Okay. Impande engima kuyo, impande engithwase kuyo imaJoy indaba ezitha umthunzi umuhle. Okay. And then sina under iMatsemala's clan. Njoba usho ukuthi isihlahla siyatshalwa bese siba nama roots ngaphansi bese siyanaba. Yeah. Sho ukuthi i-umbrella. I-umbrella sho ukuthi konke ngizoyibeka kanjani ukuthi abantu nabalaleli bakwazi uku-understand. Sho ukuthi mkhulu njoba sithwasiswe impande kamaJoy indaba ezitha. Siyakwazi ukuthi nathi singabalaphi bendabuko sikwazi ukuthi nathi build our own umbrella from impande sibuya kuyo. So njoba nami ngiphansi kweMatsemala's clan nami kukhona amagatsha ayewanaba ngazivulela nami okwami. Yes. Ngazivulela okwami. Mina ke okwami ngiyathunga. Ngithunga imvunulo esigida ngayo. And then ibrand yami ibizwa ibayithabatha. Okay. Ngithunga imvunulo, ngithunga impahla kwa iroko lele ngigqokile. Ngiyazenzela. Awu lihle kangaka bakithi. Ngithi umtheki ngiyazenzela. So yes, angithi njoba ngeke ngasho before ukuthi umuntu nomuntu une journey yakhe. Ene uhambo lethu alifani. Yeah. Angeke ngize ngithi mina ngiphiwe kakhulu mhlawumbe ekuthwasiseni nginamathwasa awu50 awu100 no. Mina olwami ubizo ukuthi ngenza abantu babe bahle.
njengoba ngimuhle nawe njengoba nje umuhle smart nje ngenza abantu babe bahle so ngiyathunga ke ngithunga imvunulo bakhona ama client wami angaziyo engibathungele before imvunulo esigida ngayo noso ku trans usehlosini manje la imvunulweni usunabo abasebenzi baqashile noma usayibambela ngisayibambela mkhulu kusaya kancane so ngisayibambela kodwa ke kukhona usisi wami engibambisane naye naye uyathunga so sihlanganisa nje amakhanda sikhulisa le brand yes so kuPhitsonyana wakamkhuphuthi yes manje ngoma kuzokala ngathi lezi impahlo ethungayo ngathi zila kuyi brand kuphela noma empandeni mina njengami nje nami makuthiwa ngiqhamuka empandeni yami yakambatha mina ngivumelekile ukuthi ngithenge lezi impahla no into engivamise ukuyenza ukuthi uyangitshela ukuthi ufuna ini ngithunga ngento ukuthi umuntu yena angilayela ukuthi ufunani yes empandeni sine stitch sethu sinemvunulo yethu eyempande kodwa umuntu oqhamuka kwenye empande uyangitshela ukuthi hayi mkhulu thina sigqoka kanje sigqoka kanje sithungisa kanje ngicela ungenzele then ngiyakwazi ukuthi ngukenzele so angikhethe bala lamuntu o ibala lempande no ngithungela wonke umuntu yes cha siyabonga kakhulu mkhulu ngathi ibusiness lakho icompany yakhe ngadlodlobala ngiyabonga ake singene odabeni ke mkhulu uyakhumbula ukuthi ke sixoxele ngejeni yakho umsebenzi wakho sathi soxoxa ngawo part 2 njengamanje sibuyile ke ngopart 2 sifuna ukuzwa ukuthi umkhulu after uhambo lakhe olube nenqinamba lapha indlela abanenjabulo khona lapho manje ukuphi wenzani manje okay mkhulu manje la ngikhona ngiyasebenza endumbeni yebo ngiyasebenza endumbeni ngiyahlola ngiyageza abantu ngiyabethela imizi ngiyabethela imoto kuningi nje ngikwenzayo ngisebenza nabantwana kakhulu ke mina ngiphiwe ke ukusebenza nabantwana ukubakhipha ibala ukubakhipha inyoni yes into engispecialize kuyo kakhulu futhi ngispecialize emakasini abantu abasuke baboshiwe abantu abasuke basey'inkingeni kula mina ngingena khona ke kula mina iphiwo zami ziphakama kakhulu khona ukuthi umuntu mina ngiyamkhipha ejele umuntu icase ngiyayishabalalisa yes ushaya ibhekisele icase ngishaya nje ngibhekisele umuntu afike kimi baloku bayamreminder lokhu uyareminder akunama weakness akunani hayi leyo hayi amanzi amancane ngiyakulungisela nje amakhathakhatha akwazi ukuthi afike wasebenzisa akwazi ukuthi afike wasebenzisa mayafika nje icase dismissed hawu yimi loyo ke umkhulu uthehla ngidila ngakho lokho nabantwana ke kakhulu kodwa ke ukubethela imoto ukubethela imizi ukugeza amathunzi yes ukulalisa ingane angithi khona abanye benza ama miscarriage khona abanye benza ama abortion umntwana kwamele alaliswe nomzali abazali bahlanjululwe so nakho lokho ngiyakenza yes lakho lokho ngiyakenza kuyingozi kangakanani kanti ukuthi mhlambe umuntu ongazange ingane ayilalise khona ama challenges akawatholayo yes abakhona because mongayilalisi ingane emkhulu ungaba nenye ukhona ongakwazi ukuthi abe pregnant futhi umntana azalwe uthola ukuthi manje ispirit salo oye wadlula noma wamkhipha sizophila kulomntana lophilayo manje ngisho ukuthi that's why kuba nama ama lesbians and gays in most cases ukuthi usuku uthola umntana womfana kanti kuye kwadlula loya wentombazana so usuke manje aphila kuphi aphila kulo mfana lo musha ophilayo that's why manje sekuba nani nalento ukuthi kunama gays kunama lesbians umsusa wendaba usuka lapho kuphila lo oqala kuphila kulo yes kuphila lo oqala aphile kulo kwesinye isikhathi lo ophilayo kube umntana oyihlonga ndlebe ongezwa umntana nje ongezwa umntana onesidina usuka yenzwa yileyo mntana loya ngoba manje naloya mntana loya uthini uba nesikhwele ukuthi hawu so uthanda lo uphila nalo mina nje ungishiye nje esidlangalaleni nje kanjani
So yes, so that's why it's important for you ukuthi ugezwe uhlanjululwe bese kulaliswa ingane uyithiye uyinike igama uyithengele impahla yep ukusho ukuthi nje uphethisa okuthi uyaphila thenga impahla uthenge itoy thenge lawa masweet ukuthi naye mozomlalisa akwazi ukulala ugqokile udlile unento okudlala unegama. Okay. That's why it's important ukuthi wenze kanjalo mkhulu because yiwo lama challenges esuke sifacana nabo. Yes, angeke size siface iqiniso kodwa yilona lelo ukuthi that's why today there's gays and lesbians because umuntu ayi1 uphila nama souls ayi2 uthola abantu amagender wafana intombazana umfana kusuke kuhlangahlangane kuwena nawe ungasazazi ungazi understand bakhona futhi abanye abasazifihla simbheke simbuke sithi siyakubona wena uthi uyindoda nje uyinsizwa hayi cha kukhona lokho umama obuvelayo kusuke senjalo umuntu bese yivihla noma ukuthi usaba ukujajwa. Yes, kakhulu abantu basaba ukujajwa ukuthi yo bangazi ngiyinsizwa and then manje sesengivela ngihamba nenye insizwa kanjani obangazi ngusisi manje sengivela nomunye umuntu wesifazane kanjani basaba ukujudge because of sina vele la emhlabeni we don't have a understanding yokuthi nakhona lento le ihamba ngemizwa. Okay. Ngingaba nabantwana abayithu mkhulu ngabantwana abayithu manje bengiloku ngizwana nabantu besilisa kufike nje gwiqiqi hawu uzongaka uzozali wazala. Yes, uthole nje ukuthi ngihlangana nomuntu uthizeni ngimthande ngithi yabona lo umaqondana wami umuntu wesifazane hayibo angeke ngijudge ngizojudgwa ukuthi hawu unabantwana abayithu ebeloko ebusy namadoda sekase uhlulekile basho njalo uthi uhlulekile emadodeni ukuthi kagijimele abafazini kanti ngesinye isikhathi kuya ngemizwa. Okay. Yiyo control umuntu ukuthi hayi la ngiyathanda. So kusukela lapho ngeke ukhokhisi kakhulu ke le. Imizi kusukela nje ungacabanga nje. Kusukela lapho. Yeah. And abanye abantu they have a perspective yokuthi maybe lesbians and gays fashion. It's not. Imizwa yomuntu mekathanda uyathanda ayikho into futhi uzoyenza. Yes. So i-society nayo kuzomele ishaye turn around and accept bayibizani LGBTQ into le yabo khona lokho khona lapho. Yes kwamele nathi accept ilona le yabo siba support because nabo abantu baphila emhlabeni and it's so sad the way babulawa ngakhona. Because namanje i-rate is high. Ama-lesbians and gays ayabulawa. Forgetting ukuthi nababantu. Babulawa obani? Noma kahle izathu mhlambi ngikondisa lo. Ngisho ukuthi isizathu ukuthi there's still other men out there abathi kanjani umuntu wesilisa. Aba-against ibo. Yes, kanjani umuntu wesilisa uzozwana nomuntu wesilisa. Kanjani umfazi uzozwana nomfazi. Babuyele eBhayibhelini uAdam noEva ayikho nje into leyenzakalayo uAdam noEva kwakuyindoda kumfazi so nina nithathaphi so bayazonda ngathini banolunya ngizothi that's why bagcine bayenzani babulala ama lesbians and gays manje ngoba mkhulu angithi kunalo okhona ukuthi ashaye ngapha aphinde ashaye ngapha kwezinto zombili malo sim-understanding kanjani loyo ngoba kuthola ukuthi uthi umngami ukuthi umngani wakhe and vele bahlale behamba bonke kodwa manje egcineni siyakuthola ukuthi yena uyakwazi ukushaya ngapha ashaye ngapha ngizomthemba kanjani ngombuka ngathi nabo bakwazi bayidonsela amazi ngomsele. Yes, it's not right mkhulu. As for I for one I don't leyo angiyisupport angiyisupport ma umuntu nje qonda nje ube intweni 1 eyodwa. It's either unomfazi noma unendoda. You can't do both. Like you really can't do both because of nakhona lapho mawuthi uyabheka kunezifo eziningi and kakhulu mengibheka ngeresearch akuthiwa ama gays kakhulu yiwo
othola kungukuthi izifo zingena ngabo kakhulu because of the things ezenziwayo o ngendlela abayenza ngayo ukuthi ngempela kwezinye indawo ezokurelease ezokukhipha not ukuthi kungene into uyayi understand so kunezifo kwayona le society ye community yokuthi uzovela kanjani sekuthiwa wena nje ube proud nje uthi mina ngishaya ngapha nangapha kanjani yes kanjani ene lento le kakhulu engikubonayo sekakhulu la kule isizwe sethu sabalaphi bendabuko mina ngisho ngathi sokuba ifashion because of you can't do both yes and then bese umuntu athi no ufuna idlozi kanjani umuntu lo ufuna idlozi lo ngimshadile umfazi wami lo indoda igay efunwa idlozi ngoba nginedlozi lomuntu wesifazane kanjani mkhulu nami ngiyazibuza ukuthi kanjani because I mean idlozi liphila yes idlozi liphila kimi liphila emzimbeni wami kodwa alisho phela ukuthi mele manje ngenze izinto eziphuma endleleni bese ngivika ngalo cha idlozi liphila kimi ukuthi likwazi ukuthi liphilise lo moya liphilise mina personal isiqu sami not indabeni zama relationship yiko ngisho mkhulu ngithi angikusupport lokho ngiyakuphikisa ngiyabonga mkhulu ake singenelana ke khehlela manje umsebenzi wakho ngiyawuthola kancane kodwa ngisafuna ukugxila kiwo futhi kakhulu ekuthwaseni unayo unendumba unawo amathwasa uyathwasisa kuhamba kanjani la okay mkhulu indumba nginayo kodwa ngeke ngasho ngaphambili nokuthi i-calling iya ngokuhlukahlukana mina mengasho mengithi ngihleli ngal-analyze elami idlozi lifuna ngisebenze ngabantu ngisize abantu okay ngendlela yokuthi ama patient wami khona abaza ngesidoda esingasaphakami uyayibona kukhona abeza ngenkinga zomshado njoba ngisho ukuthi ngisebenza abantwana ngishuthi endabeni yokuthwasisa mkhulu cha bengingakabi nayo inhlanhla okay yokuthi ngithi nginamathwasa wami kodwa ekhaya ke ngithi njoba ngishilo ukuthi ngithwasiso ugogo beyinyanga yebo akhona amathwasa namanje akhona amathwasa ngoba siwumndeni nje sithwase sonke kunoma mncane kunokhazi kunomntana sekhaya sithwasile so ibona abantu kuleyo department yokuthi bona amadlozi wabo ayakwazi ukuthi azale mina lami ayicha inzalo anginayo okay anginayo yes yabo usaqhubeka la ngokulokhu nje ngokuthi wena usebenza ngabantwana nesidoda ngisafuna uqinisekisa ke phela lapho ukuthi ulekelela kanjani ngoba amadoda yebo amanye alimele vet yes yazi imkhulu in most cases abantu abafika bathi induka isavuki usuke adlisiwe kuningi usuke omunye adlisiwe omunye usuke asetshenziwe bambophile nje ukuthi ayengavuki mekaya komunye owesifazane ivuka meka nomuntu wakhe phela zikhona lezo zinto omkhulu so izimo ezinjalo ama situations anjalo ne umuntu kwamele umgeze umhlambulule mina I believe entweni ukuthi before ngizokunika umuthi wami usebenze kwamele ugeze uhlambulule udilize wonke amathunzi udilize zonke izibopho ezenziwe phezukwakho in order for ukuthi imithi isebenze because ngakunika mkhulu ngafika manje uthi mina ngiphethe ikhanda bese ngiyakunika umbhemiso for example then ungasebenzi uthola ukuthi kanti kujulile kukhona lokhu ebekumele ngabe siqala ngakho phansi le ukuthi emkhulu uhamba namathunzi wena mkhulu wena uhambe wagadlwa
hambe kwathatha i-underwear yakho noma khanje kwathatha iskipa sakho sahanja sasetshenzwa waboshwa. In most cases inkinga isuka lapho. Okay. So then bese senzani futhi mase ngokuhlambululile ngakugeza ngukenzela imbiza kunemikhotho futhi engikunika yona ukuthi ihambise igazi ngoba ngithi kusuke igazi limnyama. Yeah. Igazi lingaflowi kahle yinto phela futhi nayo affecta isidoda. Yes. Okay. So uthola imbiza uthole imikhotho after inhlambuluko then angaze ngaba ne client ethi hayi cha akuhambi kahle cha bayabuya babonge bathi hey mkhulu hey usizile seyavuka ke manje manje sengiyakwazi nokuya le eChafpos la kungafike khona la. Yes. Yes. Kahle amadoda maningi amadoda anenkinga la emiyango kodwa futhi izathu yizo lezo ukuthi amadliso nani. Yes. Izidliso ukwakhuluma ngaso mkhulu wathi izidliso siyabulala. Ngiyacabanga ukuthi kuleya nkulumo leya ngisendele yona ngiyacabanga ukuthi simele siyithinte manje imibuzo yakho. Yes. Izidliso angazi bukhuluma ngasiphi mothi izidliso siyabulala noma mina ngazi lesi bathini lesi nje umuthi lokudala vele nganomkhulu mhlawumbe ukhuluma ngesinye. Mangikhuluma ngesidliso mkhulu ngikhuluma ngesidliso esenzwa abantu besifazane kakhulu. Abantu besifazane kakhulu yibo abadlisa amadoda. Oh, lesotha intando. Yes. Okay. It's very rare ukuthi uthole indoda ithi yodlisa umuntu wesifazane. Cha. Abantu besifazane abathi bafuna ukudlisa amadoda. Kanti basidliselana. Bathi bafuna ukuniqondisa. Oh. Uthande yena kuphela, umnikeze imali. Angazi ngoba angithi mena ku relationship inkosi yami kumele kube ne communication kuba nani ukuthi awukwenzi yini na ukuze umuntu azafikelele kulesinqumo sokuthi ngifuna ukudlisa indoda. We do get ama patient ama client afika yathi mina gogo ngifuna nje mina isidliso ngifuna ukudlisa indoda. Bese mina ngiyabuza ke ngithi indoda ukushadile. Athi cha. Ngithi hayi ke mina isidliso engivumelana naso engisupportayo yima ushadile uhleli nondoda emzini nakhona ikhlupa mhlambe unine ingane ayisawondli ayisathenga ukudla iyak-abuse iyakushaya iyenzani lapho vele isidliso ngizokunika ukuthi ayimdlise mdlisa akwazi ukuthi athobe aqonde akwazi ukuthi abe indoda abe ubaba wabantwana ekhaya then laba bama boyfriend and girlfriend leyo no idliso lapho no ngoba njoba ngisho liyabulala ungakudlisa mkhulu kanti amadlozi wakho awahambiselani nalo nto leyo babona ukuthi ngcono simsuse ngoba mele ngeke lisebenze idliso iyiphi enye futhi azoyizama. Ikhona enye futhi azoyizama sokungcono avela suke bakuthathe. So it's dangerous. Yebo. Isidlisa intando dangerous ingozi kakhulu ngoba omunye uyamdlisa mkhulu acale manje asangana ingqondo. It's not asivamisanga, it's not njalo ukuthi sizosebenza ngalendlela wena ofuna ngayo ukuthi uzothithibala kube yebo mama yebo cha uthola omunye simsanganise ahlanye nje impela asangani impela nje angezomshini behlale bexabana futhi uyayibona esinye abe worse yabo njengoba bekushaya kancane kushaya kakhulu njengoba le madlana bekakunika yona uyicomplainelayo ungasayitholi kwanhlobo the way isidliso singakhona that's why nikunika ngenkulumo nje ihamba nenkulumo nje ebhedayo. Yes, that's why isi dangerous isidliso akusi ukuthi noma ubani ekumele ngabe uyamnika wena ezumlaphi wendaba ukuthi thatha hamba udlisa cha kwamele uhlale phansi ne client lakho understand ukuthi okay ukuze uzufikele kulesinqumo sokuthi ufuna ukudlisa kwenzakalani wazi ukuthi okay i-boyfriend nishadile kwenzakalani and it's nice ukuthi mekunje iza naye ubafo yes angithi nishadile manje ufuna ukulungisa umshado wakho nawe ulwela umshado wakho ufuna umshado uchubeke niphile kahle uyamthanda
lapho iza naye angithi sina sesiyazi ukuthi hayi nayi couple siyazi ukuthi mesinimixela lapha mesinenzele imithi yokuphalaza simix ibhavu logeza sesimixa yona le mithi le yokunhlanganisa umnike ahle naye akunike uhle ifence square kanjalo nidlisene akekho ozophambuka akekho izobe ibalansile ya manje nangu ke umunye umbukelo lapha ekhaya already yena kusedlisiwe ke vete uyakhona ukuthi ukukhiphe mkhulu idliso kumuntu osedlisiwe ngalondlela yes mkhulu uyakhona ukuthi ulikhiphe idliso idliso elifakwe ngomlomo it's very easy ukuthi ulikhiphe than leli elinye olifaka ngezincabo lelo linzima ngoba manje lihlangane nani negazi that's why kuzophelela entweni ukuthi mele oyi1 wenu afi akekho nje ozophila ahamba aye komunye omunye aphila aye komunye cha menihlanganise ngegazi mkhulu hayi kunzima lapho kunzima kodwa leli lokuthi ubathini ukhathini wele ukhwayilimi uthi hayi lelo izimkhulu uyakwazi ukuthi nje uyamfika nje uyamphalazisa ikhona imithi strong eyenza ukuthi uhuqulule from la ngaphansi ukwazi ukuthi kuphume konke yes and nawe ulibone ukubonise lona ngithi nali nayi into emnyama ongathi iskontiri orangathi ama ioil yemoto esebenzile nawe uzobona lento iphuma ngaphakathi kimi because abanye abaza ngithi uthi idliso linjani yini kanjani abaqonde ngempela abaqonde omunye afike nje ahamba kahle nesithando sakhe hayi sizohlola hayi sizobheka nje impilo hayi ngihlole ngiqede bathi hayi sithatha insebenzo siyasiqinise yabona hayi yabona ukuthi nje uthi uyabheka kodwa wena uyabona inkulu indaba niki baphalaze nasi uyenza njani into enjalo mina nje ngibiza ugel ngithi gel umenzeni lo bhuti wabantu ngoba nali idliso la ngiyalibona ngimtshela uba no ngiconfronta yes ngiconfronta ugel bese ngiyamtshela ngithi yabona manje liphumile lezi bomdlisela zona uthi akazenzo azenze sekuzoshintsha phela manje ngoba seliphumile uyamprepare ukuthi seliphumile phela so into yenziwa kanjani bazozicelela ke hayi mkhulu ngicela ke mkhulu ungalinge angayazi ngithi angeke kodwa ke manje asilungise mengabe ngamampela ufuna ukulungisa umshado wakho noma irelationship yakho ngenze kahle ngokuqonda kahle nihlanganise kahle izinto ungayi this route yedliso yes ahambe ngale mangobene umakoti ahambe yedwa ngoba efuthi besinokwe uyayibona mkhulu kanti ke mina ke idliso liyabulala mkhulu yes ngeke ngayi experience ke leyo umuntu sithola imicamelo la ibhalwa amagama inezinwele amanalidi umcamelo bewucamela ubucamela abantu manje ecamela iclient like mkhulu yabona umuntu afika kuwe ufika ngenkinga yokuthi uphethe intwabi ufika ngenkinga yokuthi ngiyahlanza akustopi ufika ngenkinga yokuthi ngiphethe ikhanda ufika ngenkinga yokuthi mina yazi angisazi understand man igazi lami liyashiyana mawuthi uyabheka mkhulu hayi ishuthi into ilapha ejaridini into yileyo hlalo unayo uhlalo uyiphethe ethakwele ledliso kuningi mkhulu idliso hayibo idliso liningi njoba ngibalile ukuthi ilele lokuthi umuntu adle umuntu agcatshelwe egazini enye ke umcamelo olala ku uyavulwa nje kahle nje inyanga ikuthakela ifake lapho ngaphakathi ukuthi la uhamba khona hambe nalo mcamelo selingenile kanjalo hawu la uzohlukana khona nalo mcamelo kuyamoshakala lo mcamelo lokuqamela impela lo yes ngihambe nawo yes uthole uya driver uwenzani iarmrest or in mongena endlini usesofeni iyenzeka mkhulu ukuthi la uhamba khona so busy nalo mcamelo awufuni nomuntu baze awungibole angeke uzolwa kabi ukuthi angeke umcamelo wami lo kuyenzeka ngiyeke ngayi experience ke leyo
Umcamelo ubambe umuntu ubambe lo muntu, yes. Umcamelo lo ubambe lo muntu. And manje kwaba buhlungu ngoba kwatholakala lo mcamelo, kwatholakala lento le. Washona umuntu. Sokushona ba yena lo wade enze lo mcamelo. Yes. Washona umuntu. Kuya two way. It's either kushona lo menzile noma kushona wena menziwa ngoba ngithi nayo namadlozi wakubo. Angeke azafune. Akhona amadlozi athi nje nix hayi ngomuntu wethu. Then yabona sozithola nawe manje self usenkingeni. Yes. So idliswa mkhulu no no. Hayi mkhulu engathi ijule kakhulu lendaba le. Ukuthi yazi abanye abantu abadlisiwe ke ayi banenkani ke nabo. Umuntu akafuni ukuthi udlisiwe. Awuziboni mkhulu. Futhi akafuni ubona abantu abaseceleni kwakhe. Yes, awuziboni. Vele njalo. Angeke uzuzibone udlisiwe. Umona yonke into normal. Yonke into right. Mathiwa. Yes, but oseceleni kwakho obvious uzokubona ukuthi hayibo. Hayi ubhuti, hayi. Akusesobhuti. Wasihlanya kangaka manje. Akusesobhuti. That's why bazokuthatha noma ungazi. Bazokuthatha bakise enyangeni ungazi. Bafike bathi hayi siyaziqinisa nje sumndeni. Yes. And sisi line up esibeka amabhakede nibu 5. Siniphalazise nje impela. Sinifaka isifutho nje. Sesiyazi ukuthi uma kule bhakede leli lakhe ubafo. Sesimixile sithaka okungafani nalapha. Nalapha yeah. Ukuthi kwazi ukuthi kuphume lo. Yes. Inyanga sesithipisile ukuthi hayi omkhulu. Yes. Nangu umuntu indaba singalo muntu lo. Injalo. And angithi nezinhlolo yize ezisiguidayo ziyasitshela. Yes. That's why it's very important ukuthi uhlole qala. Mawuzosiza umuntu. Ungavele nje umuntu afika athi hey yazi nginehlaba la. So uyovela uyothatha wena uyamnika uyamkhothisa noma uyamphuzisa cha. Kwamele wazi isisusa salehlaba ukuthi libuyapi. Inhlolo lezo zizokutshela. Bese uthola ne-solution ukuthi okay ngizoyenza 1 2 3 ukuthi lehlaba leli liyaphela. Nathi siyabuzela kugogo nabomkhulu. Angeke ngivele ngikuthinte ngokusebenza. Ngingabuzelanga ukuthi mangizokuthinta konke kuzolunga uzawuphila. Yes, so inhlolo nayo yiyo important. Umlaphi wendabuko mele azi inhlolo. Yes, mele azi inhlolo, mele azi ukubhula. In and out impela. In and out. Whether kufana noma ngithi sinokubhula ngamanzi khona abangafuni inhlolo. Uyakwazi ukuthi ubhule ngamanzi. Yes. So but mele ube bukhali lapho. Ukuthi ukwazi ukuthi uthole information, uthole umhlahlandlela ukuthi udila nomuntu kanjani. Ngoba uzofika umuntu athi ngiphethe ihlaba kanti akusihlaba. Wena somnika lokho omnika kona. Kwenze wes. Yena uyacabangela kanti akusihlaba. Uyayibona. So inhlolo i-guidance yethu. Ngoba noma uzobuzela ukuthi okay ngiyamnika, uyayibuzela ukuthi ngiyamnika into nje uyaphila. Uzokuphendula yebo. And futhi mezithi cha uyamtshela nje umuntu ukuthi hayi cha anginalo usizo lwakho. Ungathathi imali yabantu ngento oyazi ukuthi angeke isebenze angeke yebo. Kwamele nje thina nathi abalapha bendaba kuko sibe neqiniso. Into mayikuhlula iyakuhlula. Iyeke. Sinaboza kwethu nabo bafo uyafona ukuthi hey ngine case nje ngicela ukumrefera kuwe ngoba ngiyazi ukuthi wena wodila nento eso. Masingaba njalo umhlaba ungaba ngcono kabi. So ngoba siyamonelana mkhulu. Wena uJosi wazi konke. Wena ulapha yonke into. Kanti akukho kanjalo. Masingaba njalo singaba lapha bendabuko ukuthi sikwazi ukuthi sisizane, sikwazi ukuthi siphakamisane. Njoba ngisho ngithi mefika umuntu ngibona ukuthi hayi le ayingangami. Angithathi ifone ngifonela usibanibani ukuthi hey mkhulu kunenkinga nje ngiyazi ukuthi ngathi sike sayixoxa ukuthi uke wadibana nento nje nanga umuntu ngicela ukuthi ungisizele yena naye in return uzoba khona ezomhlula uzokhumbula ukuthi hayi uthehla hayi uyawaletha ama patient kimi nami ngiyazi ukuthi udila ngabantwana nami ngiyazi ukuthi udila ngani ithi ngimtransferele kuye. Yes. Okay. Cha uqinisile mkhulu lapho nisebenzisana njengamakhulu nibamzana. Lapha wena mkhulu kahle kahle amandla akho ala enganeni kakhulu. Yes, aseyinganeni kakhulu nasema casini. Nasema case. Yes. Lapho kuyaguarantee impela. Hayi lapho ayi guarantee.
ukhokho vula. Yes, I guarantee. Okay. La kuhlole nihlola ngani mkhulwana? Ngamanzi amathambo unihlola ngani? Ngihlola ngamathambo. Okay. Ngihlola ngamathambo and then mkhulu unokuthola ama patient, umayithi ama client anokuba difficult. Siyahlangana nabantu la. Hey, sayithola imbila ithutha la endumbeni. Hey madoda. Uhlale nomuntu athi umbhule kahle ngeinhlolo. Meceda lapho athi hayi ngiyazibona inhlolo. Ngifuna ungishayele ngamanzi. Ngifuna ungishayele ngekhanda. Yes. Kanjalo yes, we can do that because of angisidlozile kumina. Yeah. Yes, guidance ngiyitholile emathambeni. Kodwa noma ngaza ngapha kukhona okungavela okungazange kuvele ngapha. Kuvele ngapha kulekelele lokho. Yes, so kwamele ube nakho ama options. Yeah. Not ukuthi nje inhlolo kuphela but nangekhanda nangamanzi. Yeah. Uyakwazi ukuthi ubhulu angithi ushaya ngani ngedluzi. Lisuke lapho kumele liphela likhuphuke likulekelele. So ayikho into ezokuhlula. Yes. So mina mara kakhulu ngisebenza ngamathambo. Okay. Yes, ngibhula ngamathambo. Okay. So kuyenzeka ukuthi ubuke umuntu bese ivele ifike indaba zakhe. Kuyenzeka. Ivele ifike nje qathatha. Yes. Ngimbhekile nje ngisiceda ukuhlangana nje. Kuyenzeka ukuthi kufike. But manje inkinga yethu thina asibheki nokuthi sikuphi i-surrounding yethu nokuthi sinabo bani. Yeah. Sifuna manje ukuzibonakalisa ukuthi hey nginedlozi elikhulu bese sengivele ngiyakubhula la abantu bakhona bahleli no. Thina empandeni asifundiswa ngalokho. Yeah. Unless if umuntu ombonelayo usengozini. Yeah. Kwamele umbizele esayidini. Ngiyaphuthuma lapho. Ukuthi hey mkhulu noma gogo angikuphapheli kodwa ngibona ingozi kanje na kanje na kanje. Shall usukumele impilo yakho. Okay, yeah. Angithi is a game. Ngicela usukumele impilo yakho ngibona usengozini ekanje na kanje. Lapho kwamele ukudlulisa because mengizofika ekhaya ngingazange ngikudlulisa lokho. Zokuhluka. Yes. Ngifike ngigule nami. Ngifike ngigule ngingabi right. Like than ukuthi umuntu nje sengikubhulela ukuthi hey ngibona le tekela iminyama alinamashule esicha hayi lokho hayi. Kodwa ke mo senkingeni emkhulu ngibona ukuthi hey mozophuma la uzoshayiswa imoto. Kwamele ngikudlulisele ngikutshele. Uthe ngingathanda kuzoba kimi uthi ngiyakuthatha noma ngithatha. Uyakuthatha noma ukuthatha. But in most cases abantu abakuthathi. Umshothi yazini ngicela ume kancane la ungajumpi umgwaco. Ngoba kunemoto ezayo esheshayo la. Izokushaya. Omunye alalele emkhulu bami. And nje within a space of 3 minutes kuyenzeke. Lento umtshela yona. Lento kade ngimtshela yona. Omunye ke angalaleli. Ulalela seka sesibhedlela sebeyeza bayakufuna. Uphu la untombazana engihlangane nayo lapha kuphi sebayakufuna bayakufuna. Akubuza ukuthi ubone kanjani bese ngisho ukuthi no ngumlaphi wendabuko. The calling, I'm a messenger in a way. I'm a messenger. So bengikudlulisela wangakuthathi wena. Yabona sekubhlungu ngoba sekalimele. Yeah. Yes, kuyenzeka mkhulu ukuthi vele nje sihlale sihlangane nasemateksini mkhulu. Nasemateksini ngempela nje yazi uthi uyahlala nje uzwe nje amahlombe uzwe yazi uzamule ngesinye isikhathi isithunywa siphakame. Sindelwa nje. Uthi hey mara thina ngithi asikwazi ukuthi sikhulume. Sithi hey Nkosi yami so nje mengahlika nje kule taxi. Eish. Mengahlika nje thola ukuphumula kuyenzeka. Yes, kuyenzeka. Manje kunombuzo lana othi mkhulu izangoma zodumo there is a life ngazi after initiative. Ukuthi ukuphawula ngakho la. Yes mkhulu it goes back to ilona yethu yale interview ukuthi singabantu siphila emhlabeni nathi we deserve to be happy. We deserve ukuthi senze into ezenziwa untanga bethu. Oh. Yes. Mengithi there's a life after initiation. Uthwasele ucedile uphothulile udlulisile umsebenzi wabagogo nabomkhulu. So why not ungeke uzuphila impilo yakho? Why not ungeke ufake ihot pen moye eparkini? Why ungeke uzufake ibikini moye ephulini? Why ungeke uzufaka amazipho nama eyelash nama makeup? Yeah. Because umuntu uphila emhlabeni. Agcine nomuntu. Yes, mele ube muhle. You must represent yourself in every way.
not only ebunyangeni ukuthi ngoba ufaka ubuhlalo ufaka amathambo ufakeni lapho kumele uzirepresent noma uwe nje you have to represent yourself. You need ukuthi uphile. Yes uzophuza utshwala, yes uzobhema ababhemayo, impilo, ama-tattoos, ama-piercing, i-choice yomuntu personal. It's a personal choice. So if you're against it, then don't do it kuwe. But yeka abantu baphila impilo yabo. Njoba ngithungise kanje sathi izangoma zamanje. Labantwana yes, labantwana bamanje. Abasibeki phansi. Bathungisa amaroko wemisila. Yes, we need to be beautiful. Bafuna kwazi yonke. Kumele sibe bahle. Ngoba I mean isiguli sakho sizoza kanjani? Unje uhlangahlangene nje. Sizoza kanjani? Bayale babone mengabe njoba nginama products emkhulu. Mengithengisa ama products wami, they need to see. Mengithengisa icream yobuso, mengithengisa i salt bath, mele babone ukuthi hayi ngempela uyachakaza naye hayi nami awuthi ngiyithenge. So ngiyofika nje nguzikhotheni nje. Ngihamba ngenyawo nje ngimpunga nje. Bese ngithi nazi iwasho na ama lotion la nezinsipho. Lapho noqumncelo mnyama sokuthi Ubani ozothenga. Yes, you need to ukuthi uhlale clean. Yes, fana nomsamo wakho kumele uhlale clean because of ngizothini kadokotela ngithi. So umuntu mezofuna impilo kumele aqale ngala khona kuqala. Yes, environment it's important. Then kube uwe wena ke siqo sakho bemuhle. Umkhulu ke unawo ama product. Yes, nginawo ama products engiwayenzayo. Under yona ibayithabatha brands. Okay. Ngine bath salt, ngine lotion, ngine nsipho, ngine oil. Okay. Engisuke ngizimixele zona, shuthi ngithenga iwasho esihlukahlukene and then bese ngifaka imithi ehlukahlukene. Okay. Ngoba iwasho neziwasho zine ama meaning noma insebenzo za ezi different. Khona iswasho semali, khona iswasho sendlandla, uyayibona nje mkhulu. So ngiyamixa nje imithi ehlukahlukene and then imithi ama herbs wendabuko, imithi yendabuko ngiyimixa neziwasho. Ngiyimixa nama lotions. I buy I pure lotion engena fragrance and then bese ke ngiyathaka mina bese ngiyafaka ngiyahlanganisa ngiyapackage. Yes, nama oil kanjalo ngiyafaka kona ama package omsebenzi, khona ama packages othando, kuningi nje ama products esiwayenzayo. So ngiyazimixela mina. Okay. Nensipho ngithenge pure bese ngiyazimixela mina. Ngikhande insipho. Okay. So mawuyisebenzisa eventually you don't need ukuthi njalo wena meluthele imithi. Mawugeze ngensipho inemithi. Yona inemithi. So ugezile ngensipho. Mawugcobisa ilotion inemithi. So already yonke into nje say right. Yes. Okay. Hayi cha kezwakala mkhulu. Kushuthi ama product akho bese kubize nawo kube besazi ukuthi uzoswabona. Anja la ekubizena ama price akhona affordable right. Yes, affordable because mina ngithanda mawuthenga iCombo mkhulu, ungathenga insipho noma uthenge lotion i1. Ngithanda mawuthenga iCombo, uthenga lotion, uthenga insipho, uthenga ibath salt, uthenga oil. Ukusebenzisa konke kanye ukuze ukwazi ukubona ama results wayo. Ukuthi isebenza kanjani than ukuthi uthenge insipho kanti vele udinga ibath salt. Kanti vele udinga lotion. So mawuthenge iCombo all in one konke nje kuyalunga. So ihamba ngo 180, ngithengisa ngo 180. Okay. iCombo yami. Yes. So manje akukhethelekile ukuthi lokho kusetshenziswa abantu besimami, lokho abesilisa, yonke into isetshenziswa abantu abafanayo. Yes, I khethi sebenzisa wonke umuntu nabantwana uyakwazi ukuthi ubasebenzisele yona because angithi ngithaka ngokwehlukahlukana. Emsebenzi inemithi yakhona, eyethando inemithi yakhona, eyemali inemithi yakhona, eyenhlanhla inemithi yakhona. So kukhona ukuthi umuthi wenhlanhla
uyakwazi ukuthi ugezise umntwana ngawo. Yes, ngoba ngithi nakhona inemithi eyokuvikela sihlanganisa konke ukuthi uvikeleke. Nakhona yes, kuvuleka imali. Khona abantu abathi hey mina azi imali ngiyayiphatha kodwa ngiyibona ukuthi ngenzani ngayo. Ikhombo yami ngiyakwazi ukuthi ngikunikeze. Usebenzisa imali. Uyisebenzise uzobona imali ukuthi hayi sengiyabona manje ukuthi hayi imali ngiyenzani. Ihlale imali. Yes. Ngoba abantu abaningi banenkinga ke imali mkhulu impela ayihlali ngaphandle ukuthi izinto ziyadura kodwa nje nayo ayihlali mkhulu imali. And kunezenzo ngithi nakhona ezenziwayo ukuthi kuze kufikelele lapho. Yabo kunye kusuke ukhandiwe yes. Okay. Okunye kusuke kukhandiwe kakhulu because sihlangabezana nama situations. Uthola ukuthi umuntu ugadlwe from ekhaya kubo. Agadlwe ngisho umamncane umama wakhe. Ugogo wakhe. Yes. Uma uyabheka isimo sakho ukuthi hawo uthi mele usebenzele mina. So manje wena sonaka amantombazane like if maybe sekashadile or noma une partner serious. Umama usuka manje abe nesikhwele sokuthi le ntombazane yedla imali yomntanami. Besahamba kube uye yena umama wakho. Ayokusebenza. Akufasela ukuthi ngcono angayiboni naleyo mali leyo. Angabi nje nempumelelo, kungabi nempumelelo ephumelelayo. Kanti omama yazabazali. Yes, abazali umndeni and friends kakhulu. Ngoba nabangane nabo mele sibacaphele. Nabo they are dangerous because they envy. Baba nejealous. Bangakubuza ukuthi wenza ngani bebafo. Babone ngathi yonke into wena iyakuhlanganela. Sengibona kahle ukuthi hayi angeke ngihlule ubani. Yes, angeke. Kanti kuhle nje ukuthi ubuze ukuthi ebafo wenza ngani bantu. Hey nami kuyangibhedela awungisizi. Bese azithi hayi yazi kunale yakhombo kaMkhulu Sehla hayi ngigeza ngayo nje ngiyayigcobisa hayi ngiyahamba. Uyabona ukuthi sekayazi ukuthi okay kumele nayo uthatha le. Exactly. So inkinga isuke ibe lapho. Umona nokukhalela. Nokuthi angeke ngize ngihlulwe uwe. Kanti akukho njalo. Ekugcineni umuntu nomuntu unejeni yakhe. Umuntu nomuntu hayi thina understand singabantu. Yabaseka kancane as understand ukuthi nathi kulo hambe esikhulu. We do experience le nto leyo. Ukuthi umuntu ahalele ebese sekaqala ukukhuluma kabi. Khuluma kabi ukuthi hayi lama products kaSehla hayi uSehla hayi ayikho into ayenzayo. Akakwazi nokubhula. Akakwazi nokusebenza. Utshela abantu ngoba sebona wena uyakhuphuka. Icala lapho. Ucala ngumlomo ukuthi umuntu akukhulume kabi mkhulu. Akukhulume kabi akholeke namanga wakhona. Vele manga akholwa neqiniso. Ayakholwa. Omunye abe nomona nje ukuthi wena une clientele. Hey isigodlo sakho hayi ubeka amabhang stool azafika egate. Ngibe nomona. Kanti angazi ukuthi wenza ngani. What if uthwele mkhulu? Bese sengiyakumonela mina sengifuna le onayo. Ngingazi ukuthi inobungozi noma inabungozi ukuphila ngempela enzima kabi. Uyayibona? So nathi thina ezabalaphi bendabuko we do experience into enjalo ukuthi abantu kube nomona phakathi kube nani. Yes, into ekhona vele emhlabeni anyway. So sothini. Yeah. So lapha namkhulu ekuhloleni uyakhona ngihlola umuntu okude ngefoni noma uthanda live. Oh yes. I do ama online consultations. Well, abantu abaningi they ask ukuthi uyenza kanjani online consultation ngoba kwamele ngibe khona ngifuthele isikhwama. It's not ukuthi njalo mele ube khona ufuthele isikhwama. Once nje mina ngishaya ithambo lami ngibiza igama lakho nesibongo zizovela indaba zakho ziyakhala. Yes. Okay. So i-online consultation ikhona. Yeah. Ikhona nje ngempela ene nami ngiyayenza. Ngoba kukhona abantu abakude uthola ukuthi i-patient lakho i-client lakho velele endumbeni. Uyahamba uye ekhaya maybe uDecember uyahamba uye ekhaya. Mefika le ekhaya uthola inkomo zifile. Uzomela ngifonele. Afuna ukwazi ukuthi inkomo zifa kanjani manje le. So ngizothini kuyi buya egoli
Oh. uzuzo consult cha kula i-online consultation ingena khona ke mkhulu uyakwazi once nje inhlolo uzikhulumisa zizokunika into oyifunayo Uzakunika lento oyifunayo. yes Okay. yes Ayachakezwakala mkhulu. Mhlawumbe mkhulu okuningi engikubukayo sesithintile. Kodwa ngifuna futhi siqinisekise la ekutheni mawusebenza usebenzisa utheni mkhulu iwasho imithi. nemithi yes Yebo. Amanzi awusebenzisa. amanzi like as and how ukuthi i-river cleansing Yes. we do I do that Okay. I do that angithi kuya ngesimo somuntu ukuthi kumele umsebenze kanjani yes ukhona nje umuntu ongadingi ukuya emfuleni ukhona nje umuntu okwazi ukuthi umgezele ejaridini emva kwamarumu nje umfake ibhavu then konke kukhanye ukhona omunye vele okumele umthathe umyise emfuleni yes uyomgezela khona ngiyakwenza nakho lokho ama river cleansing ngiyakwenza Okay. yes Yeah, ukuthi ngiyabuka ukuthi vele isikhathi sethu sesiyagoqa kanti nohlelo vele sesiliphothulile okuningi mkhulu akuveza ngoba kubalekile manje umsebenzi wakho ukuthi usebenza ngani uze nomuntu osekhaya ukubukela umkhulu akwazi ukuthi mayekufonela ukufonela behalf of isimo sakhe sikanjani mhlambe kodwa noma kungekona konke phela ozokukhuluma kodwa ngokuthi uma ushiya ama details imininingwane yakho uyakwazi umuntu ukubuza ukuthi manje mina nginenkinga kanje umkhulu engakhona nokungisiza uyabo isizathu ukuthi umuntu ashiya ama details ilezo zathu lezo ukuthi umuntu akulandele mhlawumbe mkhulu sesizogoqa ikuphi nje ungafisa nje ukudlulisa nokuququmezela kakhulukazi nawe mhlawumbe ngomsebenzi wakho kanye nje noma ngabe yini ofuna ukuyikhuluma esesifubeni sakho vele ubhodle bese sikwazi ukuthi sihlabele phambili. Mkhulu mina engathanda ukudlulisa ngithanda ukukhuluma nabalaphi bendabuko at large ukuthi ngathanda kakhulu ukuthi sithandaneni man sisebenzisaneni sibe into enye ngoba mesaba laphi bendabuko angicabanga ukuthi ukhona ongcono ukudlula omunye sonke sisebenza ngento eyi-1 so why kuzomela kube nokuchelelana noma kube nokunyatsana noma kube nenzondo ebakhona between us singabalaphi bendabuko we need to unite stand together for impilo engcono as much as silwela ama rights wethu ukuthi sifuna i-Department of Health is recognize recognize kanjani thina sisodwa singakwazi ukuthi sibambane silwa sodwa so ngi-emphasize leyo nto ukuthi sicela sibambaneni sibe into eyi-1 si-unite so that sizokwazi ukuphokophelela phambili yes nathi saziwe nathi amakhambi wethu nemfundiso zethu nolwazi lwethu lwaziwe umhlaba jikelele yes cha sami thokoza mkhulu siyathembisa impela ukuthi hayi kuba njalo nathi sinethemba lokuthi izinto zizoshintsha kubalekile ukuhlabela phambili nikhuphuke la indaba yokuhwebhana yes mkhulu lapha enguqukweni ze-cellphone number inkundla zokuxhumana azikho iguquke khona uphinde futhi usibizele futhi zona sikwazi ukuthi sikulandele. Oh, okay. Go WhatsApp and call. Number yami it's 061 8566 902. And then go TikTok, I'm at DEEMUNKIE1. Go Facebook, go DMunki. So ngiyabonga. Siyabonga mkhulu. Alright ma-details akho bazokuthola kiwo. Yes, bazongithola kiwo. Thokoza mkhulu. Siyabonga kakhulu uKhehla-ke namhlanje ukuthi usivakashele futhi siyathembisa ukuthi ababukeli bethu sinethemba ukuthi bazofunda bekufune futhi bese sikumemeza. Yes. Uhambe kahle mkhulu. Sibongile thokozani. Babukeli be-Echo Point TV namhlanje ke nibonile besihleli-ke naye umkhulu uThehla uphinde wabuya futhi azovakashela-ke wasinika nomsebenzi wakhe akasebenza ngawo ukuthi-ke yiziphi-ke izifaka laphayo uphilisa kanjani abantu ubekile okuningi-ke nizwile-ke nani siyacela ukuthi nimlande nimfonele-ke uma ukuthi khona la ndika khona usizo nala futhi nifuna ukubuza khona ningakhona ukuthi nimfonele nibuze ngoba washile ama-details akhe. Siyabonga kakhulu, siyanithanda nonke emakhaya. Sesiyaphuma-ke manje-ke thina si-Echo Point TV in the call. Lo ophambi kwenu uXolani kuMfowambatha-ke ushando ndaba zethu Sontshikazi Umthiya ushota uMantindi esiqiniso Didla uMadlebana Gwatshoza Igcololo uye njalo umtiti uyadakha udakhela uChatho. Ngiyathemba ukuthi niyazi ukuthi kubalekile njalo ukusubscribe nokulike
akusadingi ukuthi ngeniququmezele kakhulu. Sobonana ngenye i-episode elandelayo.